Sibonga nje ithuba lenqazibele ukukhuluma nawe. uNkulunkulu akakulonde, uNkulunkulu akubusise. Ngifuna ukubonga few people hluphayo becontribute kwi-channel. uNkulunkulu engathi nganilonda kakhulu, anibusise ningasweli lutho empilweni nala nithatha khona kuphinda phindeka. Kubusise ngisho ingane zenu, kubusise ngisho izulwane zenu. Enikwenza kwi-channel, enikwenza kithi niqhubeke futhi nikwenze nakwabanye. Ningadinwa. Sibheka iphupho njengenjwayelo igama nguPastor Ningi. Sicela wenze okufanele, sicela wenze okubalulekile. Subscribe ulike le video le. Untombo kaMsibu ngicela ukubuza la uphupha usikhipha ubomvu ebusweni. Ubomvu ipass ngesingisi, ngazi pass or pass. Ukuthi ile gazi elingcolile esuke liphuma esilondeni, mawusuna isilonda esiphuma lo gazi elingcolile selidala. So naku kongasho ileli gazi noma ke ubomvu. One, uma uphupha ubomvu sithele ngoPaul uyakhuluma ukuthi unobomvu ngoba ngisho la uthi kumele usukume uthole usizo lokwelashwa isichitho osukugadlwe ngaso. uLeviticus 15 verse 1 uthi ke uJehova wakhuluma kuMose nakuAaron wathi 2 ngisho abantwana bakaIsrayeli ukuthi ke uma uphuma ubomvu emzimbeni wakho ungcolile. So uyabona ukuthi ungcolile. Number 2, futhi uma uphupha la ubomvu uPaul kakhulu futhi uma kuuthi unobomvu ngoba lokho ngaphinde kusho ukuthi mhlawumbe ungenze kubanjwe ukugula noma uhlushwe ukugula. Hosea 5 verse 13 lapho Ephraim ebona ukuthi wayegula noJuda ebona izilonda zakhe egcwele ubomvu ubomvu. uEphraim wagijima waya eAsiriya waya enkosini enkulu ukuze ethole usizo kodwa ke ayikwazi ukuphulukisa futhi ayikwazi ke ukwelapha izilonda zakho ezivuzayo. Number 3, futhi kuba uphupha ubomvu kuPaul ungcono noma oluhle uma kuukuthi ke uyawukhama lobu ubomvu ngoba selusho imizamo yakho yokuzelapha ongenze kulapha isichitho noma kulapha nje ukugula osukubuku sekukhuluphe isikhathi eside. uJob 7 verse 5 uthi ke umzimba wami ugcwele izimpethu notwayi, isikhumba sami siyavuleka siphuma ubomvu. Azivaleke ngokuthi okunye futhi okungenzeka uma uphupha ubomvu ngaba uphawu nje oluhle kakhulu uma ukuthi uyabukhama lolu bomvu noma ukhama lo bomvu ngoba ngisho ukuthi mhlawumbe usuke uzokwazi ukuxazulula izinkinga zesikhathi eside ezenza ungakwazi ukuthokozela impilo yakho. Siyabonga.